Senibingelela abazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu. Yena ungumsindisi nomsunguli webandla labangcwele. Sisho ukuthula nodumo mabuke kuye uNkulunkulu umnini mandla onke. Siloke sithule bona ubufakazi ukuthi uNkulunkulu munye, akanamphelezeli, akanamhlangabezi, akanambonisi, unguNkulunkulu ozimele yena yedwa. Owakhe izulu nomhlaba ngamandla akhe ukuze udumo lubheke kuye, konke akwakhile kudumisa yena. Thina ke singabantu sakhiwe ngomfanekiso kaMoya oyingcwele, sakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. Wathi asakhe umuntu ngomfanekiso wethu asifunze. Ngakho ke ngabe simfunzile yini uNkulunkulu njengokuba uNkulunkulu asakha ngomfanekiso wakhe. Before siqhubeke ngizoqala ngithi ngizoshiya imininingwane kulabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli nalabo abanobufakazi noma labo abafuna ukubhaphathiswa. Sithi uNkulunkulu makalethe umusa ezinhliziyweni zethu, aqhubeke andise uthando kulabo abangenalo uthando, umoya wothando awufake wande nakubo. Kulula-ke ukuthanda uNkulunkulu, ukuzwa izwi bese ulandela izwi kuphela, akukho ngaphezu kwalokho. Ngakho-ke imininingwane kulabo abafuna ukubhaphathiswa noma ukubuza imibuzo ephathelene neBhayibheli, sizoshiya imininingwane. Soqala ngefone number ethi 066 566 9245. Ngizoyiphinda futhi inombolo lapho khona ungakwazi ukuxhuma khona ka-WhatsApp noma nge-SMS noma usifonele. Ithi 066 566 9245. Kanti-ke i-email address uma ufuna ukusibhalela noma ngabe ufuna ukusibuza imibuzo mayelana neBhayibheli noma ngabe ufuna ukusithulela ubufakazi bakho, usungasibhalela khona kwi-email address. Inamba yakho, i-email address, imininingwane yakhona ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Ngizoyiphinda futhi ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Kanti-ke futhi-ke uma ukuthi ufuna ukufunda okunye, siyatholakala kwa-YouTube, ikhasi noma i-channel sibiza ngokuthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Lapho khona uzofunda uphinde futhi uthole izinjumayelo zikukhulule esonweni. Izwi lenkosi uJesu Kristu ka-YouTube. Usungafike-ke subscribe bese uyasharisha, upress ne-bell notification button leya khona ukuze uzothola njalo izinjumayelo uma sizi-uploada ka-YouTube. Ngakho-ke uma uzohamba nathi le ndlela kuzomele ube neBhayibheli lakho, ngokuba konke esifundisa ngakho kuseBhayibhelini, and simele lokho ukuba sigcwalise imfundiso yeBhayibheli. Singazenzeli lokho kufunwa yithi, singazenzeli lokho esicabangayo, kepha sihlala kulona iBhayibheli sifundise ngalo, ngokuba umoya oyingcwele uthi-ke iyona into ekumele siyenze ukuba sigcine le ncwadi ezinhliziyweni zethu nasezingqondweni zethu, sifundise nabantwana bethu lokho kubhaliwe phansi. Ngakho-ke before siqhubeke siye kude, ngizocela nje ukuvula ngomkhuleko. Baba uNkulunkulu namandla, siza kuwe egameni likaJesu Kristu. Namanje siyazithoba uNkulunkulu, sithi uNkulunkulu thobisa indlebe yakho kithi ngesikhathi uNkulunkulu sishumela. Uvumele umoya wakho wande kithi uNkulunkulu ngalesikhathi sifundisa. Sithi uNkulunkulu namandla, intando yakho mayenzeke manje. Sithi uNkulunkulu oyingcwele, thinta izinhliziyo zabo bonke abantu abalaleleyo nalabo abaficwa yizwi.
masenze intando yakho uNkulunkulu, usigcwalise ngomoya, ukuthi nalapho sivula khona imilomo yethu uNkulunkulu, kuphume izwi lakho kuphela, singazwakali thina sifihlakale, kepha wena Baba kuzwakale wena Moya Oyingcwele, ukuba uwena kuphela obalekile kulesikhathi, futhi kuyoze kube khona phakade kunguwe uNkulunkulu obalekile. Sithi-ke masikudumise hayi ngenyama, hayi ngemlomo kuphela, kepha ngomoya okithi nangezinhliziyo zethu sizinikele kuwe Moya Oyingcwele. Konke sikwenzayo sikwenze ekudumiseni wena egameni likaJesu Kristu. Thinta inhliziyo uNkulunkulu zabantu, sibopha yonke imimoya kaSathane eza nokudukisa. Siyayikhipha uNkulunkulu ngegama likaJesu Kristu, sithi bakuvuleka amadlebe abantu nezinhliziyo zabo bezwe izwi lakho, bamukele izwi lakho lona eliyimbewu, lona uNkulunkulu esifanele ukulizwa, lihlale ezinhliziyweni zethu likhule libe likhulu, kube isihlahla esihlalwa inyoni zonke. Konke lokho uNkulunkulu siyakucela, siyazinikela kuwe egameni likaJesu Kristu, siyazendlala kuwe Baba, siyazivuma nezono zethu kuba uNkulunkulu sithethelela amacala ethu, ngokuba umusa nokuphila namandla nobukhosi phuma kuwe Jehova, kuze kwephakade naphakade. Amen. Sibonge bazalwane, sizongena kuyo imbhalo, sihlole imbhalo ukuze-ke sibheke ukuthi yini ebalulekile. Thina abantu abakholwayo simelwe ukwazi intando kaNkulunkulu, ukuze noma sikhuluma nabanye abantu abangakholwayo sikwazi ukubatshela intando kaNkulunkulu, bezwe ubungcwele, bangabi ngabantu abangabazenzisi, ngokuba abazalwane abaningi bangabazenzisi. Ngakho-ke manje isikhathi sokuthi abantu babuyele eqinisweni. Izwi lenkosi uhlelo lolu lapho sishumayela khona, siphinde sifundise, siphinde sihlole imbhalo, njengokuba uJesu athi masihlole imbhalo, ngokuba sithi kuyo sinokuphila okuphakade. Iyona kuphela, haleluya Jesus, haleluya, iyona kuphela efakaza ngaye, iyona kuphela eletha ukuphila, njengokuba konke kwambuliwe ngaye nakuye. Ngakho-ke sifuna lokho kwambuliwe sikwamukele, sikhulise inhliziyweni zethu, ngokuba ikona okuletha ukuphila okuphakade. So uma sikholwa kufanele sikholwe ngokuqonda, ngokuba ukukholwa kwethu kungekho ukuqonda kufana nento engenamsebenzi. Yizwe, ukukholwa kwakho ungenakho ukuqonda ufana nento engenamsebenzi. Uthi uMoya Oyingcwele uncamela umusa kunemkhuleko yabantu engenamsebenzi. Lapho ethi khona-ke ngifuna umusa, not imihlatshelo. Ngesikhathi sikaMose, ngesikhathi benikela, umpristi omkhulu yena owayenza lokho kufanele ukuthi anikele igazi enkosini, imihlatshelo leyo yokushiswa, yokucela uxolo, noma yeqala, noma yokuthula, noma yezipho, noma nje yokuthanda ukuzinikelela. Leyo mnikelo leyo yayifana nemkhuleko esasiyenza noma babeyenza ngalesa sikhathi sikaMose, ukuze abantu bathele ukuxolelwa noma ukwazi ukuxhumana noNkulunkulu. Kepha-ke uthe mefika uJesu wayeseyidabula iveyili lapho besingakwazi ukufinyelela khona ngemkhuleko yethu iyodwa ingadinge gazi. Waba isihlabelo uJesu, yena owahlatshelwa thina ukuze sisindiswe, sikwazi ukubuyisana noNkulunkulu. Ngakho-ke njengokuba lichithekile igazi kanye, akusafanele kuchitheke elinye igazi. uJesu uqedile. Njengoba eqedile uJesu, uthi mefundisa abafundi bakhe ukuthi-ke bathandaza kanjani, mase abatshela athi-ke uma nithandaza anothi, Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usithethelele amacala ethu, nathi usifundise ukuthethelela labo abasonile. Ungasingenisi ekulingweni, kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho, namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Uma sowuqonda
ukuthi kusho ukutheni ukukhuleka usuke sozibona ukuthi uyisono ngokuba phakathi kumkhuleko unokucela ukuthi uthethelelwe amacala akho. Kepha nawe ufundiswa ukuthi uthethelele amacala abanye abantu ukuze nawe amacala akho athethelelwe. Ngeke uze uthethelelwe icala lakho wena ungazange uthethelele abanye abantu abakonile amacala akho. Uzathi uJesu lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 5 from verse 44 uthi kepha mina ngithi kini thandani izitha zenu nibabusise abaniqalekisayo nibaphathe kahle abanizondayo nibakhulekele abanizingelayo ukuba nibe ngabantwana bakayihlo osezulwini ngokuba yena uphumisa ilanga lakhe phezu kwababi nabahle anise imvula phezu kwabalungileyo nabangalungile. Ngokuba uma nithanda abanithandayo ninamfuzo muni na? Abenzi njalo nabathelisi na? Futhi uma nibingelela abafowenu bodwa nenza lukhulu luni na? Abenzi njalo nabezizwe na? Ngakho ke manibe ngabapheleleyo njengokuba uyihlo wasezulwini ephelele. So simelwe ukuthi uma kukhona abasizondayo nabasizingelayo sibathethelele, sibathande, sibakhulekele. Nalabo abangakholwayo sibabingelele, singabingeleli abazalwane kuphela labo esikholwa nabo, obhuti nosisi nomama nabantu abadala. Kepha simelwe ukuthi thina sibe isibani sezwe ngokuba futhi isho njalo khona kwincwadi yaMathewu sahluko 5 lapha ku verse 17 uthi uJesu ngiqala lapha ku verse 13 uthi nina ningusawoti womhlaba. Kepha uma usawoti edumele ubusawoti bovuswa ngani na? Akasasizi lutho kuphela ukulahlwa ngaphandle anyathelwe ngabantu. Nina ningukukhanya kwezwe. Umuzi owakhe entabeni ungesitheke. Nomuntu kasokheli isibani asibeke phansi kwesitsha, kodwa usifaka othini. Kanjalo makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu ukuba babone imisebenzi yenu emihle, badumise uyihlo osezulwini. uNkulunkulu uJesu, hallelujah, Jesus, hallelujah, udunyiswa ngenxa yokuhamba kwethu thina abantu esithi yakholwa kuJesu Kristu. uJesu uthola udumo nenkazimulo ngenxa yokukholwa kwethu nokukholwa ngokulandela izwi lakhe. Uma uthi uyakholwa kepha ungalandeli umyalelo wakhe, ukukholwa kwakho kufile. Izwa ukukholwa kwakho uma ungalandeli imiyalelo esifundisiwe emgcweleni. Bengeke ngikholelwe ukuthi ngifane nezwe. No! Hallelujah, Jesus. Ukukholwa kwami ngikholwa ngokuba ke kukhona ukukhanya okukhona uma ukholwa ubeziwe. Hallelujah, Jesus. Ukuba wena ungabusafana nezwe, ususawuti. Kepha uma ungasalandeli imfundiso kaJesu, wena awususawuti ongena taste. Usuyinto yokulahlwa lapha gijime phezu kwakho. Kepha bangcwele ngemisebenzi nangokuzwa izwi, balalele ivangeli, bahambe ngalo. Ungukukhanya kwezwe ngokuba wena wenza lokhu abantu abakuthola ukuthi kunzima kubona, wena uyakwenza kube lula. Ngoba yini? Wenzela ubaba wakho osezulwini, kuye khona ukuphila. Hallelujah, Jesus, hallelujah, hallelujah. Khona ubaba wakho osezulwini uyanophila kwena, uyakhazimuliswa ngokuhamba kwethu. Ingakho kethi masibe isibani sezwe
ngokuba ukwazi ukuthi uJesu kepha khona izinto ozenzayo exesheni wena ufana nesibani esitheliwe safihlwa ukukhanya kwakho akunamsebenzi. Uma ngiphuthuma ngelapha kwincwadi yaJohane, incwadi yokuqala kaJohane, ngifuna nje ukukuvezela ukukhombisa ngayo incwadi yaJohane sahluko sokuqala kusukela ku-verse 5. Ithi, nanti izwi esalizwa kuye, silishumayeza lona lokuthi uNkulunkulu ungukukhanya. Ubumnyama abukho kuye nakanye. Uma sithi sinenhlanganyelo naye, sibe sihamba ebumnyameni sinamanga, asenzi iqiniso. Kepha uma sihamba kuye, uma sihamba ekukhanyeni, njengalokhu yena uqobo usekukhanyeni, khona sinenhlanganyelo omunye nomunye. Legazi likaJesu indodana yakhe liyasihlambulula ezonweni zethu. Yizwa ukukhanya kuJesu. So uma wena ukholelwa kuNkulunkulu, ukholelwa kuJesu, uma ukholelwa kuJesu ukholelwa kuNkulunkulu, into eyodwa leyo. Uma ukholelwa kokunye kuseceleni, so kubili manje wena so ukhonza uNkulunkulu nemfundiso zabantu ezidukisayo. Asifuni imfundiso zabantu ezidukisayo la, sifuna uJesu uNkulunkulu nezwi lakhe yedwa, hayi okunye. Uma uNkulunkulu esekukhanyeni, wena usebumnyameni, kepha uthi uNkulunkulu, uqamba amanga, unabo ubudlelwane noNkulunkulu wena. Wena ungumzenzisi, umkhonza ngeindebe, kepha ngenhliziyo yakho ulekude naye. Ithi incwadi, uma sithi asinaso isono, siyazikhohlisa neqiniso alikho kithi. Uma uzibona ulungile wena, hallelujah Jesus, uthi wena udinga ukusindiswa, wena uyazilibazisa wena. USathane uyabusa empilweni yakho. Sathane ukuvalile amehlo. Sathane uyena ubaba wakho ngokuba yini ukufaka umoya wengcindezelo ukuba wena ungafinyelele eqinisweni. Uthi uNkulunkulu bezitshela ukuba hlakaniphile, baphenduka izibula. uNkulunkulu wabanikela kule moya yokudukiseka ngenxa yokuthini bona bawontamo olukhulu, bayinhliziyo zetshe, abafoni ukuzwa. Ngikhuluma ngabaprofeti benu abalaziyo iqiniso, kepha baphendula iqiniso laNkulunkulu balenza amanga. Ngikhuluma ngamabandla enu akhiwe ngaphansi kwesisekelo samanga. Wonke umuntu olaziyo ukuthi manje abantu bamanje abasalifundi iBhayibheli, kepha wonke umuntu olaziyo iqiniso uyayizwa lento engishoyo, uyebheka futhi eBhayibhelini, uyaqhathanisa nebandla kulona ukuba ngabe lento le ekhulunywa eBhayibhelini iyenziwa yini ebandleni lami. Phela iBhayibheli lisisekelo sebandla. Uthi uJesu kwincwadi yaMathewu lapha sahluko 8, sahluko 7, from verse 25, ngiqala from verse 24. Ngalokho yilowo nalowo owezwa lawa mazwi ami, phela kufanele uzwe izwi likaJesu, ngaphambi kokuba wena uqale ugqume, ubhekele, udanse, ucule, uthandaze. Kuyokusiza ngani ukuletha umthandazo wakho ekubeni wena uphile kumnyameni? Uthi umbhalo kwincwadi yaJohane, indoda eyimpumputhe ikhuluma abafarisi bebiza uJesu ngokuthi unamadimoni, uyindodana kaSathane, bobabili nendoda eyimpumputhe bayizoni. Ithi indoda eyizoni, kwake kwaba khona yini indoda eyimpumputhe? Ithi kwake kwaba khona yini isikhathi lapho uNkulunkulu, noma ngingathi kwake kwaba khona yini ukuthi umuntu enze lezibonakaliso kwasekuqaleni emaJudeni ukuba umuntu abe namandla okuvula amehlo? Tholakala ukuthi cha. Besathi
engikwazi ukuthi uNkulunkulu akayizwa imithandazo yezoni. Ethi incwadi uNkulunkulu akayizwa imithandazo yezoni. Kukusiza ngani ukuthi uhlale esonweni uziduduze ngokuthi ke uNkulunkulu uyakuthanda khona uyisoni. Uzikhohlise. Usathane lokutshela lonto le. Uma ufeba wena nje uzongena esihogweni. Uma uqamba amanga wena uzongena esihogweni. Uma untshontsha wena uyesihogweni. Umuntu wesifazane ugqokisa umuntu wesilisa wena uyesihogweni. Uyindoda wena ugqokisa umuntu wesifazane wena uyesihogweni. Ubulala abantu wena uyesihogweni. Uyathakatha wena uyaphakatha esihogweni. Uthi usheme uNkulunkulu wakho wena uyesihogweni. Uthi ke uPope uthandaza egameni likaMaria wena uyesihogweni. Ungena emaromile khona kugcwele izithombe uNkulunkulu uthi akazifuni izithombe endaweni yakhe. Nina abantu eniyakulamasondo enezikhundla. Niyalazi iqiniso kepha nihlezi ngenxa yezikhundla nincamela ukuthanda anisaba abantu ngaphezu kwaNkulunkulu. Iyakutshela incwadi yesambulo ithi abangakholwayo namagwala nezifebe nabaqamba amanga nababulali bonke bayophoswa echibini lomlilo. Manje ngizongitshela ukuthini usho uJesu uma umuntu ezwa ngalokho yilowo nalowo ezwa owezwa lamazwi ami awenze uyakufaniswa nendoda ehlakaniphileyo. Umuntu owenza amazwi nowezwayo alithathe izwi alifake enhliziyweni alibambe ngenhliziyo ngoba ngeke uzulibambe ngezandla. Izwi lingumoya likwazi ukuhlala enhliziyweni kuphela bese liyakushintsha liguqula ingqondo yakhe ibe yintsha. Uyakufaniswa nendoda ehlakaniphileyo eyakha indlu yayo phezu kwedwala. La ithela imvula kwafika izikhukhula kwavunguza imimoya yayishaya leyo ndlu kepha kayiwanga ngokuba yayisekelwe yidwala. Hallelujah Jesus. Idwala linguKristu. Uyena kuphela ngumsindisi. Uyena kuphela lethu ukuphila. Hallelujah. Uyena kuphela ozakukumisa kuze kube sekupheleni. Uyena lo idwala. Uma uzwa lamazwi akhe walona wena ufana nendlu ehlakaniphile. Uza kutshele nalapha kwincwadi kaJohane athi uma umuntu ezwa lamazwi ami engawaloli angimahluleli mina. Ngokuba angizanga ezweni ukuzokwahlulela izwe kepha ukuzosindisa. Uma umuntu ezwa lamazwi wami engawaloni angimahluleli mina kepha izwi. Noma ukhona uyakwahlulela egcineni izwi leli engalikhulumayo yilona ezokwahlulela egcineni. Izwi lisiqalo lisiphethe. Usho njalo umbhalo kwincwadi yaJohane sahluko sokuqala from verse 1. Ithi ulizwi wayekhona ekuqaleni. Ithi ekuqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi wayenguNkulunkulu. Ulizwi wayenguNkulunkulu. Yena lowo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Konke kwavela ngaye. Ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Kukho konke okwavelayo okuvelileyo. Ukuphila kwakukuye. Ukuphila kwakungukukhanya kwabantu. Ukukhanya kukhanya ebumnyameni kepha ubumnyama abukwamukelanga. Ukukhanya ubumnyama abantu abahlele ebumnyameni kepha bafuna ukwamukela uJesu. uJesu ngokukhanya njengoba yisho incwadi yokuqala kaJohane sahluko 1 from verse 5 to verse 8. Namanje lana ke kwincwadi yaMathewu siyatshela ukuthi uma umuntu ewezwa lamazwi ewenza lamazwi kaJesu uyakufaniswa nendoda ehlakaniphileyo. La ithela imvula nezikhukhula zafika neziphepho kepha indlu ayiwanga ngoba yini isisekelo sayo usedwaleni. Izwi liyidwala. Uma uphila ngezwi uphila edwaleni. Awunakuyiswa izinto zemhlabeni
ezidlulayo konke kumhlaba kuyadlula. Umhlaba nezulu kuyadlula. Yapha izwi likaNkulunkulu lona lapha kade. Ngisho nganenkani engakanani, ngisho ngagqirha, ngisho ngayinyanga, ngisho ungashintsha indawo uhambe uhlala emkhathini, ngisho ungahamba uyohlala ejuleni kolwandle, kepha ukufa kuzokufika. Ukufa kuzokufika. Uma kufika ukufa wena ungenayo uJesu, ungenakho ukukhanya, wena uyesihogweni. Iyodwa kuphela indawo ekufanele isihogo. Nayo ke incwadi la kwincwadi yaMathewu sahluko 7 ethi lapha kuverse 26. Kodwa yilowo owezwa lamazwi ami angawenzi, indlu yayo uyakufaniswa nendoda eyisiwula eyakha indlu yayo phezu kwesihlabathi. Uyalizwa izwi, uyazitshela ukuthi usile manje, uclever. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, uyazitshela ukuthi uclever manje. Umile esisekelweni senhlabathi. Wakhiwe ngendlu yodaka. Isisekelo sakho inhlabathi. Lehlaba imvula. Lanetha. Lafika isiphepho. Thincwadi ke. Layithela imvula kwafika izikhukhula. Kwavunguza imimoya yayishaya leyo ndlu. Yawa kwaba kukhulu ukuwa kwayo. Uthi uJesu uma umuntu ekhishiwe amadimoni fana nendlu esuke ekliniwe, amadimoni aphuma ahambe bakaze angayithola indawo yokuphumula, akhumbule ukuthi akhishiwe, abheke le ekhishwe khona. Uma efika lo ndlu leyo isikliniwe, yangafakwa umoya oyingcwele, afike angene ngokuba sebuya namanye amadimoni. So uma wena uzothi ukhetha uJesu kepha izwi lakhe lingapheli kuwena, uma uzolamazwi ungawenzi, wena ufana nesifula wena. So uma sekubuya imimoya leyo uyibalekela yokufeba, imimoya yomntshontsha, imimoya yobhema ugwayi, awubekusabhema ugwayi phela, ungena kwinyawo ungene kwiwunga, awusagcina ngokufeba kuphela, so udayisana ngomzimba, so uphuza utshwala ngendlela esimangaliso, ulala otshwaleni, so uphenduke isigqila sesono, uphenduke isigqila socansi, uphenduke isigqila segazi, uphethe igazi noma kaSathane. Yeni awukhishwanga abadimoni wasufaka igama likaJesu Kristu laba isisekelo, awaganga edwaleni wena isisekelo sakhe inhlabathi. So nokuwa kwakho kukhulu. Uma ukhishwa ebumnyameni ulethe ukukhanyeni, musu uqalaza ufuna ubumnyama, hlala ekhanyeni ulandele ukukhanya, landela uJesu ngaso sonke isikhathi. Ngakho ke ngizokubhekela futhi nalapha kwincwadi yokuqala kaSamuel. Ngizoqala nje ngifunde kusukela kwivesi yokuqala ngokuba ngifuna ukukhombisa ukuthi ukukholwa kwakho akuncikile ekutheni wena ujwalazi izwi. Ngabe uyalandela yini ngezenzo noma wena uyakholwa nje ngomlomo kuphela? Ngokuba nangu uSawuli, inkosi yokuqala yaka-Israyeli, wakhethwa ukuba beyinkosi. Theme seyinkosi, wanikwa umyalelo nje olula umyalelo ukuthi akalinde uSamuel, yena akazwanga ukulinda. Wasatshela yena mathupha ukuthi ahlabe enganikwanga igunya. Oqala lokho akwenza ungalungile, uNkulunkulu yamcasula lonto. Okwesibili, uNkulunkulu sethi kwincwadi yokuqala kaSamuel sahluko 15 from verse 1 ithi, uSamuel wathi kuSawuli, uJehova wangithuma ukuba ngikugcobe ube inkosi phezu kwabantu bakhe uIsrael. Ngalokho lalela amazwi kaJehova. Lalela amazwi kaJehova. Uzazi kanjani izwi kaJehova ungekho ebandleni lapho kushunyayelwa khona izwi lokuphila elikuKristu? Uzokwazi kanjani? Ngokuba phela uKristu uthi yena uyindlela neqiniso. Nina senjungeza abafundisi ngeziwasho nangamanzi. Nithenjiswa amathuba angcono kunalamathuba nale position okuyona.
bakuthembisa iposition engcono. So into ephilelayo wena uthi oyilandela izwasho novaselina ingokuba ufuna ukugcobela ukuthi uthole umsebenzi noma into yakhe ikuthanda. Idlala abaprofeti bamanga abathakathi laba abaniholayo nina niholwa abathakathi. Uyasho uJesu lapha kwincwadi yaMathewu athi sahluko 7 from verse 15 athi Bayani abaprofeti bamanga abeza kini bembathe okwezimvu kepha ngaphakathi bayizimpisi eziphangayo. Niyakubazi ngezithelo zabo. Imisebenzi yabo abayenzayo ayifakazelwa eBhayibhelini. iBhayibheli lithi ukukholwa kuvela ngezwi and kumele uzwe izwi likaNkulunkulu. Why ukukholwa kwakho kuvela ngezwasho? Why ukukholwa kwakho kuvela ngokuhlaba izilwane uhlabela amadlozi? Why ukukholwa kwakho ulanda ke ovaselini ababusisiwe koshembe? Why ukukholwa kwakho ukukholwa ngokuthi wena udliswa izinyoka ufuthwe ngedumu udliswa utshani njengenkomo? Yoze kube nini abantu bezinikela kuSathane ngenhliziyo ekhululekile behlula nje ukugcina izwi? Uthi uSawulu usho kanje uJehova Sebawuthi uthi ngiyakuhambela uAmaleki ngalokho akwenzayo kuIsrayeli wamelana naye endleleni ekukhuphukeni kwakhe eGibhithe. Hamba manje uqobe uAmaleki uchithe impela konke anakho. Ungamhawukeli kepha bulala abesilisa nabesifazane nezingane nabancelayo nezinkabi nezimvu namakamela nezimbongolo. Umyalelo uthi ke njengokuba uAmaleki ngesikhathi abantwana bakaIsrayeli uNkulunkulu kubekile lokho akwenza isenzo esibi phambi kwakhe. Wamelana nabantwana bakhe abakhethiweyo. Ngakho ke umoya engcwele uthi uma uSawuli inkosi ukuthi akahambe uqeda ngakho konke angashili lutho. Into abalekile ukuzwa izwi bese uyalenza. Lizwe izwi likaJehova. Ulenze. Ungazidanduleli wena uzibona ulungile emehlweni akho wena. Ungenzi izinto ngoba usaba abantu unqaba uphika uJesu. Uthi uJesu kwincwadi yaMarku incwadi yaMarku sahluko 8 lapha ku verse 34 wabheka ngasezulwini incwadi yaMarku sahluko 8 34 wayesebiza isixuku ngizoqala ku 36 ithi ngokuba kuyamsizana umuntu ukuzuza izwe lonke alahlekelwe ngokuphila kwakhe na. Ungabe angakhiphani umuntu kube isihlengo sokuphila kwakhe na. Ngokuba yilowo nalowo onezinhloni ngami nangamazwi ami kulesi sizukulwane esiphingayo nesonakeleyo nendodana yomuntu iyakuba nezinhloni ngaye lapho iza ngenkazimulo kayise kanye nezingilosi ezingcwele. Yini ekusiza ukuthi ke uzuze izwe lonke ube usaziwayo bonke abantu bakuthande uphike uJesu kube uthi uyakholwa kena kepha uyamphika uJesu phambi kwabantu? Kophi ukukholwa kwakho? Kholwa ngomlomo kepha ngomsebenzi uyamphika uJesu. Unawe uyakuphika uyoba nezinhloni ngawe ngokuba yini wena awufunanga ukuvumela ukuthi umoya engcwele aphile kuwena. Wambulala umoya engcwele wambethela. Ubethela indodana kaNkulunkulu ngamanga ngoba yini ufuna ukuzuza izwi abantu bakuthande. Into edala ukuzishumayela kanje ngokuba yini asikhathalele ukuthandwa abantu. Ithi iBhayibheli uma umuntu ongani nezwe uyisitha sikaNkulunkulu. Uma umuntu eyisitha sezwe
umngani noNkulunkulu ngokuba izwe azange limthande uJesu. Watshela abafundi bakhe wathi uma bengathandanga mina bathi nginomadimoni kangakanani kunina. So wayimele ngincengele ngivune amanga, ngivune inkohliso, ngivune umoya wamanga nomoya wokubula ngenxa ukuthi ngifuna ukuthandwa abantu, ngenxa ukuthi ngifuna ukuthola udumo. Longisiza ngani udumo ngoba ngeke ngifake ezulwini. Hallelujah. Ngeke ngifake udumo ezulwini. Ezulwini angingena ngokuthi unemali engakanani noma ngokuthi ubunabalandeli abangakanani emhlabeni ebenijiva nabo ubakhohlisa ubanika zonke izinto ezingasile lezi, nenza zonke izinto ezikukhohlakala. Ungena ngobulungiswa, ungena ungcwele ezulwini. Lalela uthi uPeter kwincwadi yaPeter yesithathu, ngifuna ukukhombisa ukuthi lapho ezulwini akungeni noma ubani. Incwadi yaPeter yesibili isahluko sesithathu lapha uqala kuverse 12 ithi libheka nilangazelela ukufika kosuku likaNkulunkulu. Angenqala kuverse 11 ithi njengokuba konke kuyakubhidlika kanjalo kumele ukuba nibe ngabantu abanjani ekuhambeni okungcwele nasekumesabeni uNkulunkulu. Nibheka nilangazelela ukufika kosuku lukaNkulunkulu ayakubhidlika ngalo amazulu ashe. Konke kuhle uncibilike na, kepha siyalindela ngesithembiso sakhe amazulu amasha nomhlaba omusha okukhona kuwo ukulunga. Phela lapho amazulu amasha kugcwele ukulunga, yonke lenkohlakalo lemhlabeni yokukhonza izithombe nokuntshontsha nokudakwa nokufebe nokuthakatha nokuqamba amanga nokubulalana nokuzondana akungeni emazulwini amasha, akungeni eJerusalem elisha. Hallelujah Jesus. Hallelujah. Akungeni. So into ezokusiza ukuthi ukushiye manje emhlabeni ziqhathulule kulona lonke ucadolo olukulethela ukungcola nokungakholwa. Shiya phansi ngokuba kubona kwaNkulunkulu. Into kumele uyizwe izwi mase uyalenza. Izwi esikhuluma ngalo ukukholwa kuvela ngezwi kuphela. Akufunakala lutho ngaphezulu kwalokho. Lokho usuzifakela uyasifakela nje ngokuba wena ubona ukuthi uyakudinga lokho, awudingi. Uthi uJesu ngaphambi kokuba nikhuleke ubaba usezulwini uyazi ukuthi yini enidingayo. So why nikhulekela izinto vele eziphathekayo ngabe nikhulekela ukukhishwa ezonweni. Lalela impi uthi incwadi yase-Efesu, ngifuna ukukuvezela ngeBhayibheli. Ngizoqala kwincwadi yaseKorinte. Lapha kwisahluko incwadi yesibili kwabaseKorinte. Sahluko 10 from verse 4 ithi ngokuba izikhali zethu zokulwa kasizo ezenyama. Wena ubhizi ukhalela izinto eziphathekayo zenyama. Izikhali zethu zokulwa akuzona ezenyama, kodwa ngaye uNkulunkulu zinamandla okubhidliza izinqaba, sichitha izizindlo nakho konke okudephileyo okuziphakamisela ukuthiyana nokumazi uNkulunkulu, namacebo onke siwathumbela ukumlalela uKristu. Impi esinayo akuyona impi yenyama. Nibhizi nibheke omakhelwane umanzona. Anikhulekeli ukuthi omakhelwane bakhulule, ngikhuluma ngabantu abakholwayo. Abantu ke bahamba izinyanga bafuna ukuqinisa imizi yabo ngokuba ubani uyathakatha. Lalela, uma wena uphela kuJesu, uphelelisiwe kwizwi lakhe, awudingi omakhelwane ukuba ke ubiyele kubona, ubiyeliwe ngomoya ongcwele uma wena ungazi ukuhlala nemithi. Yepha amadimoni avakashela labo abaphatha amadimoni. Ingakho ugcina sowufuna imithi. Yini na ufuya amadimoni? Igama likaJesu liyakuvikela ukuthi omakhelwane bakhe abathakathayo nemithi yabo
bathangathelane lekude bangafinyeleli kuwena ukuba yini wena uphili ngemithi wena awuphili ngezwasho wena kepha uma ulanda izwasho nemithi uhlabela amadimoni nawe unamadimoni so amadimoni azoza kuwena ayalwa amadimoni azoku-attack yini ubiyelwe ngemithi izinto ezibhubhayo thina siyakhuleka thina inkhuleko yethu funeka idabule emkhathini inqamule isusu sathana endleleni ngokukhuleka nje kuphela uzile ukudla uphila ngezwi ukhuleka uqonda ugcina izwi haleluya Jesus ukwazi ukufinyelela uNkulunkulu imkhuleko yakho ukuba yini uyakholwa ngapha uma uhlabela amadimoni uphinde ukhuleke uNkulunkulu imkhuleko yakho ayifinyeleli kuyena ukubhaliwe phansi uyisoni wena awukholelwa uNkulunkulu wena ufanele uzinikele kumoya ingcwele ngenhliziyo yakho yonke ngengqondo yakho yonke nangamandla akho umzimba wakho kuthiwa sunikele ube isihlabelo esiphilileyo kuNkulunkulu ngakho ke lapha kwincwadi yokuqala kaSamuel sibheke ukuthi uthini uNkulunkulu uthumela uSawuli ukuthi ahambe ayobhubhisa ama-Amaleki wonke unike umyalelo uSawule wayesebiza abantu wababala eThelayimi izinkulungwane ezingamakhulu amabili zemigundatshani nezinkulungwane eziyishumi zabantu bakwaJuda uSawule wafika emzini ka-Amaleki waqamekela esigodini uSawule wathi kumakheni hambani nimuke nehle kuwo nehle kanye nawo hambani nehle kuwo ama-Amaleki funa nginichithe kanye nawo ngokuba nabenzela umusa bonke abantwana bakwa-Israyeli ekukhuphukeni kwabo eGibhithe ayesuka amakheni phakathi kwama-Amaleki uSawule wahlula ama-Amaleki kusukela kwaseGibhithe wahamba uAgagi wabamba inkosi uAgagi yama-Amaleki esaphilile wachitha impela bonke abantu ngosiko lwenkemba kepha uSawule nabantu bayeka uAgagi nezinhle zezikhulupheleyo zezimvu nezinkabi namawundlu nakho konke okuhle babengavumi ukukuqeda lokho kodwa zonke izinto ezidelelekileyo nezondileyo baziqede nya lase lifika izwi likaJehova kuSamuel lithi ngiyazisola ukuthi ngibekile uSawuli inkosi ngokuba ubuyile ekungilandeleni kangafeza amazwi ami uSamuel wathi ukuthela wakhala kuJehova ubusuku bonke uSamuel wavuka kusasa ukuba ahlangabeze uSawule ekuseni kwabikwa kuSawule ukuthi uSawule wafika eKameli bheka wazimisela insika wasuka wadlula wehla waye eGilgali uSamuel wafika kuSawule uSawule wathi kuye mawubusiswe nguJehova sengifezile izwi likaJehova uSamuel wayesethi ukuthi kuthini pho lokhu ukukhala kwezimvu ezindlebeni zami nokukhala kwezinkabi engikuzwayo na uSawule wathi babuye nazo kuma-Amaleki ngokuba abantu bayeka ezinhle zezimvu nezinkabi ukuba bahlabele uJehova uNkulunkulu wakho ezinye siziqedile nya uSamuel wayesethi uSawule kahle ngikutshele lokho uJehova akukhulume kimi kulobu busuku wathi kuye khuluma wathi uSamuel nakuba wawumncane emehlweni akho awenziwanga yini waba inhloko yezizwe zakwa-Israyeli na uJehova wakugcoba waba yinkosi phezu kuka-Israyeli uJehova wakuthuma
indlela wathi hamba uqede nya izoni ama-Amaleki ulwe nawo aze aphele. Awulalelanga ngani izwi likaJehova, kepha watheleka phakathi kwempango wenza okubi. Wathi kuSamuel phakathi kwempango wenza okubi emehlweni kaJehova na. uSamuel wathi kuSamuel, ngililalele izwi likaJehova, ngibambile indlela uJehova owangithuma yona. Ngihambile indlela uJehova owangithuma yona. Ngimlethile uAgagi inkosi yama-Amaleki, ngachitha impela ama-Amaleki, kepha abantu bathatha kuyo impango, izimvu nezinkabi okuhle kokuqalekisiweyo, ukuba bahlabele uJehova uNkulunkulu wakho eGilgali. uSamuel wathi, uJehova uyenamela yini iminikelo yokushiswa nemihlatshelo njengalokhu enamela ukulalelwa kwezwi likaJehova na? Into ebalulekile ahluleka ukuyenza uSawule ukulalela izwi likaJehova. Uthi umyalelo, hamba uyoqeda ngama-Amaleki, ubulale wesilisa nowesifazane nezingane nemfuyo yabo yonke, uqede ngabo ngoba bayizoni, bagcwele uba yizoni. uSawule uyahamba wena uyobulala. Into yokuqala nje ushiya uAgagi inkosi yakhona. Okwesibili bathatha impango. Bese buye kuSamuel uzochoma ukuthi uyilalelile, wenzile intando kaNkulunkulu. Uthatha impango uzothi kuzoba umhlabelo kaNkulunkulu. uNkulunkulu uzothatha kanjani umhlabelo wezulu? uNkulunkulu uzokwenza kanjani ukuthi alalele intando kaSawule ebekuyena onika umyalelo? Kanti ubani ufanele ukulalela? uSawule uyekela abantu ukuba bathathe impango ekubeni uyena unika umyalelo njengenkosi ongumbusi nomholi wabantu, ukuba ke enze lokho kushiwo uNkulunkulu yena wezokwakhe. Into uNkulunkulu efunayo ukuthi izwi lakhe mawulizwa ulenze. Kuyakusiza ngani ukuthi ugqoke uuniform noma imfaniswano nihambe nesontweni nehle nenyuka iminyaka niyagolwa, kepha usindiso alukho, izwi kaNkulunkulu aliphile ngaphakathi kwena. Usaphile efebeni, daka utshwala, uyantshontsha uqamba amanga, unabantu ongabathandi, ufake opende eziphweni, ufake inolo zokufakela, ulala nabanye abafana, uprofeta amanga, uhlabela amadlozi, uthi ushembe uNkulunkulu wakho, uthi ushembe uNkulunkulu wasekuphakameni, ekuphakameni esihogweni. Ezindaba ungagoli iminyaka, kepha uma ungalizwa izwi kaJesu, ukukhola kwakho kuyise. Ngisho khuleka kwakho kuyise, ngokuba yini? Awulenzi izwi lakhe. Izwi lakhe akufunayo lenziwe. Uthi uSamuel ke, uJehova uyanamela yini iminikelo yokuhliswa nemihlatshelo njengalokhu enamele ukulalelwa kwezwi likaJehova? Bheka, ukulalela kuhle kunomhlatshelo, nokuqaphela kuhle kunamanoni ezinqaba. Uma noma kuthiwa kwakuhlatshwa ke kusahlatshwa manje njengoba kusahlatshwa kuhlatshelwa uNkulunkulu, uma abantu behlaba ngenhliziyo engekho mhlophe, imihlatshelo yabo ingcolile, uNkulunkulu akayifuni. Imkhuleko yenu ayifikeleli kuyena ngokuba yini ningcolile nikhona esontweni. Uma lisho iBhayibheli umuntu wesifazane makangqokisa umuntu wesilisa, wena uyagqokisa umuntu wesilisa. Uma lisho iBhayibheli umuntu wesilisa angagqokisa umuntu wesifazane, wena uyagqokisa umuntu wesifazane, umuntu wesilisa.
Uma lithi umuntu wesifazane agqoke ngokuhlonipheka amboze ikhanda lakhe uma ethandaza noma eprofetha, wena ukwenza lokho ufaka amawigi. Uma lithi iBhayibheli masingahlobi ngaphandle, wena ubhizi ufaka ama-Q-Tex, ufaka i-makeup, ufaka ucwebe, ufaka impahla ezibizayo, ufaka ama-perfume abizayo. Mongena esontweni ufuna ukubonakala ukuthi ingene wena ngephunga lakho. Yini abalekile bese ngichobe ngokuthi uNkulunkulu uyayazi inhliziyo yakho. uNkulunkulu uyayazi inhliziyo yakho ukuthi ikhohlakela, awufuni ukuzwa izwi lakhe. Ubhizi ukhathalele lenyama ezobolwa, awufuni ukuzwa izwi lakhe bese uyalenza. Bese nje wena isabisa nisasiqaphela ukuthi sithini. Lalela, ngamane ngizondo wena. Unokuthi ngilahle uJesu. Methu uphethe izahluthulelo zasesihogweni nakwalasha. Angifuni ukuya lapho mina. Ingakho ngimnandi ngikutshela iqiniso. Ukuthi ngeke uzukholwe ekubeni wena usalala ungashadile, noma uyaphinga emshadweni wakho, noma ubhizi ukhipha izisu, noma uyahlela. Konke okwenzayo kungekho emthethweni naseBhayibhelini. Uma wenza izinto ezingekho eBhayibhelini, lapho wena uthi uyakholwa. Wena ukholwa wena. Uyindodana kaSathane noma uyindodakazi kaSathane. uNkulunkulu ufuna abantu abezwayo izwi lakhe balenze. Akanandaba nokuthi wena uyakangaka esontweni noma ucule ekhwayeni. Nengilosi zikaSathane ziyazenza ingilosi zokukhanya, siyakwazi lokho. Manje ithi incwadi ke uJehova uyayinamela yini iminikelo yokuhliswa nemihlakelo njengalokho enamela ukulalela kwezwi likaJehova. Bheka, ukulalela kuhle kunemhlakelo, nokuqaphela kuhle kunamanoni ezinqama. Ukuqaphela ukuthi indlela ehambayo ngabe isavumelana nezwi likaNkulunkulu noma ngabe sophambene nezwi noma ngabe sophumile endleleni. Amakholwa manje wasenawo umoya wokuqaphela, aseyazihambela nje. Ingakho uSathane nenza iground lokudlala nithi niyakholwa ngokuba yini seniphila kakhulu enyameni. Ngiphilela ukujabulisa inyama. Ngakho ke ngokuba ukwambuka kunjengesono sokubhula nenkani efana nokukhonza izithombe namathefari. Ukuphuma endleleni ithi incwadi kuyisono, kufana ukuthi uyabhula, kufana umuntu obhulayo. Ngokuba ukwambuka kunjengesono sokubhula nenkani, inkani abazalwane babulawa inkani, abafundisi babulawa inkani. Umbishophi lithi iBhayibheli umbishophi makabe nomfazi munye akwazi ukubusa ikhaya lakhe. Kepha ababishophi beni banabafazi abanye bangabashadile balala nabafazi babantu abalala nezingane zabafana. Bantu bangabishophi ngokuba ngifuni ukufunda izwi niyabalandela. Ingakho uSathane ethi uma isela lifikile lizontshontsha lizobhubhisa, so nalabo abalandela isela bayafa. Kepha izimvu zizwa izwi. Izimvu zikaJesu zizwa izwi. Izwi ilona elisikhipha kumnyameni bese siyamlandela akasiqhubi. Izwi siyalilandela, izwi siyalizwa, izwi likaMoya Ingcwele. Ukuba inkani isiqalekiso, ukwambuka kuyisono. Ethi imbhalo ngokuba ulilahlile izwi likaJehova naye ukulahlile wena ukuba ungabe usaba inkosi. uAdam kwenzeka into efanayo, waphula umthetho, wakhishwa engadini, paradise wangabusayibona. Nangu uSawuli unikwa isikhundla sokuba inkosi ahole abantu, yena uzenzela intando yakhe. Isithi incwadi ke ngokuba ulilahlile izwi. Yabona ukulahla izwi ukuthi
angenze lokho okufuna yimina, ulandela inhliziyo yakho. Incwadi ithi ke inhliziyo ingumkhohlisi. Yimbi ubani ongayazi athi uJehova uyena uyayazi. So ngokuba uyidalile wayifaka kuwena, uyazi ukuthi uSathane uyahlala enhliziyweni yakho. Wena ulalela inhliziyo yakho ngaphezu kwamoya engcwele. Ulahla izwi noNkulunkulu uyakushiya. Awukwazi ukuthi uzongena ezulwini kwana kuqhuba imfomo uyangena esontweni. Izwi ulahlile noNkulunkulu uyakulahla. Uyazahlulela wena ukuthi awufanele ukuphila. Ngakho ke into ukuthela kaNkulunkulu ihleli phezu kwakho. Uthi imbhalo uSawule wayesethi kuSamuel, "Ngonile ngokuba ngeqile isiyalezo sikaJehova namazwi akho. Lokhu ngesaba abantu. Niyazenyeza ngokungcwele. Niyazenyeza ngoJesu ngenxa yokusaba abantu bazothini. Kuphi ukukhona kwakho? Ufuna ukuthandwa abantu, usaba abantu ngoJesu. Konke wrong ngawo. Angikhulumi ngokuthi uyamthanda uJesu ngomlomo kuphela. Indlela yokuhamba yokukholwa iyona ekholela kuJesu. Akukona nje ukuthi uyamthanda uJesu ngomlomo. Ungcwele ngabe uyaphila yini na njengoba izwi lisho. Uma ungaphila ungcwele wena uzilahlile wena. Uzowahlulela ngalo izwi lolo lilahlile nawe. Liyakulahla nalo uthi incwadi ke. uSawule wayesethi kuSamuel, "Ngonile ngokuba ke ngeqile isiyalezo." Nawe ufuna uzibona uyisoni uphenduke. Noma engayekanga ukuba yisoni uSawule ngenxa ukuthi uNkulunkulu wamphuca umoya wakhe, wamfaka umoya omubi. Umoya omubi wasumhlasela njalo. Ngenxa ongafuni ukulalela. Wawuthatha umoya wakhe uNkulunkulu awugcoba kuDavide. Ingakho uSawule wayesefuna ukubulala uDavide ngoba wayesebona ukuthi ugcobo lususiwe kuyena. Kanjalo nabafundisi benu babegcokiwe kuthiwa banihole, namhlanje ugcobo luphunyile lususiwe kubona. Ungathi likutshela kahle iBhayibheli lithi umuntu wesifazane akavumelekile ukuthi ashumayele emabandleni. Umyalelo lo lengizwi lelo. Wona ungitshela ukuthi uNkulunkulu ukubize wedwa. Kuphi lokho eBhayibhelini? Kenzeka yini uNkulunkulu asiphambanise lemfundiso yakhe? Nina bobaba enikiwe ugcobo senisho abafazi benu bawoma umfundisi, bawoma umbishop, oma umkhokheli. Niqamba wonke amagama esingawazi eBhayibhelini. Ngeke uthi nifuna ukuthanda abafazi benu, uyasaba ukuthi uNkulunkulu umfazi wakho umtshela ukuthi ke akufanele ukuthi ashumayele, ngeke asakulalisa, ngeke asalala nawe ekhaya. Nisaba abantu ngaphezulu kwaNkulunkulu nina. Ni weak enyameni. Ngakho ke nifele ezonweni. Nifile imoyeni uhamba. Uthi uJesu kuphethe. Oboshiwe emhlabeni, uboshiwe ezulwini. Nawe uyazibopha ngokulahla izwi lemhlabeni. Kumele uhlale ezwini. Ungabi nandaba nokuthi abantu bathini. Anginandaba ukuthi ubani uthini. Izwi kuphela ekumele ngilenze engilinikiwe. Okunye nokunye ngeke kuze kungifake ezulwini. So why kumele ngizikhathaze? Ukulalela kubalekile ngaphezulu kwakho konke. Izwi lolo liletha ukuqonda nokuphila endlini kaNkulunkulu. Incwadi yezenzo sahloko sesibili verse 38. Uphethu wayesethi, "Phendukani yilowo nalowo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthathelelwa kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu, esabo bonke abakude, bonke iNkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza." Sengifakazile ngawo wonke amagama ngaphambilini ukuthi uma uhleli esontweni wabona khona ukuthi imfundiso kaNkulunkulu ayikho, yini ohlalele khona? Ubona kahle lesonto lesihogweni. Uthi uNkulunkulu uthi uJesu umuntu wesifazane waseSamaritan, uNkulunkulu ufuna labo abamkhonza ngokweqiniso nangokomoya. Akanandaba ukuthi akangaka esontweni.
ngabe umoya wakho unamathele yini ke? Ngabe uneqiniso yini ke? Ngoba phela uma ungenalo ukukholwa kwakho kuyizeleze. Ngakho ke ingakho athi uPetru, phendukani yilowo nalowo abhaphathiswe egameni lika Jesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zenu khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya ongcwele. Isiphiwo sikamoya ongcwele usamukela bese uphendukile ezonweni zakho wabhaphathiswa egameni lika Jesu Kristu. Sophila ngomoya weqiniso ukuba lokhu isithembiso senu nesendo sabantwana benu isabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu ethu yakubabiza. Ngakho ke nawe unikiwe isikhathi sokuthi ke ushintshe impilo yakho manje kunesikhathi ibe yintsha ingqondo yakho uze kuJesu azokusindisa ngokuba umusa uvela kuye nokukhanya nothando uqhamuka kuye. Ngakho ke nawe kumele wenze okufanele. Ngakho ke uma sofuna wena ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu yobe sosithinta imininingwane inamba sishile ku screen na ku email address yobe sosithinta kuyona sobe sesikwazi ukuthi sixhumane nawe. Uma ufuna ukubuza imibuzo nakhona umuntu ofakazi uyosithinta. So sesivala manje sibonge uNkulunkulu ngalesikhathi sibonge nani bazalwane abathandiweyo kwaNkulunkulu egameni likaJesu Kristu. Sisho ukuthula makube kunina nonke uNkulunkulu anika amandla. Ngakho ke asifale ngomkhuleko uNkulunkulu onamandla siyabonga umusa nothando. Sithi namanje Baba qinisa izinhliziyo zethu ukuba zithande wena kuphela. Sizwe izwi lakho Baba. Izwi lakho kube lona lizoba isisekelo. Singahambi ngokuqonda kwethu ngokuhlakanipha kwethu. Kepha makube nguwe uNkulunkulu osiholayo kukho konke. Singabi izigqila zenyama kepha uNkulunkulu usibulala inyama ngomoya ongcwele. Siholwe nguwe Baba kukho konke. Imoya yasathana iboshwe uNkulunkulu ingabi nawo amandla kithi singabantwana bakho. Nalabo uNkulunkulu abangawuphenduki siyabakhulekela ukuba uNkulunkulu bezwe izwi lakho baphenduke kukho konke ukungcola nokwenza kwabo okungalungile phambi kwakho uNkulunkulu. Sithi uNkulunkulu unamandla siyabonga umusa nothando senzele wona manje naphakade. Amen. Sibonga bazalwane umusa kaNkulunkulu nothando. Sithi uNkulunkulu aqhubeka angcine anilonde kuze kufike usuku lokubuya kwaJesu Kristu nihamba ngokukholwa nalabo abangaphendukile baphenduke ngokuba umusa ngokaNkulunkulu namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen.